ingane asaphephanga okwamanje because if bezidlwengulwa ngaphandle kuzobe kuyenye into manje sezidlwengulwa ngaphakathi esikolweni which means asiphephanga at all. Sithanda ukuthi kube khutho umntana kunomntana ohlukunyezwe ngutitshala waze wamnithisa. Kubuhlungu kakhulu, kubuhlungu besifunda nathi. Ingane asiphephile okokuqala ngoba akusukuqala ukukwenzeka ukuthi ingane zirejwe ngothisha esikolweni. Into kufuneka yenziwe isikolo ne-governing body and the community leaders, they actually need to be involved. Sithwele ubunzima la eMzantsi Afrika. Uhulumeni makazama umzamo, ingane ziyadlwengula zizincane. Siyasaba noma ingane uyithume esitoro asazi ukuthi senze njani. Siyazibuza ukuthi ingane yephi ishonephi. Sicela nje abantu besilisa ake niyekeni ukudlwengula ingane. Mbukeli, ingabe uyazi ukuthi ubani ofundisa ingane yakho esikoleni? Uyazi ukuthi banalo yini irecord lobugebengu? Ucwaningo lwakamuva olwenziwe yi-National Association of School Governing Bodies ludalule ukuthi bangaphezulu kuka-16,000 othisha eNingizimu Afrika who have criminal records okuhlanganisa ukudlwengula, ukubulala, ukushaya, ukweba, ubugebenga kanti ukukhwabanisa futhi nobugebengu obuhlobene nezidakamizwa nokuqhekeza kanye nokwephula kwemithetho yomgwaqo. Nsuku zonke mbukela beindaba babika ngezigameko zokuhlukunyezwa ngokocansi kweingane esikoleni. Muva nje ulayelwe ukuthi akhokhe u38,000 wamarandi wesondlo uthisha waseMpumalanga owanokubeza umfundi ngokocansi waze wamkhulelisa mbukela amahlandla amabili. Uthisha waseLimpopo yena oneminyaka engu58 uboshwe ngeinsolo zokudlwengula umfundi oneminyaka engu13 mbukeli. Lo thisha ubeveleke yena enkantolo kule sasifundazwe ngesonto ledlule. Mbukeli, uma othisha abangu-16,000 benamacala obugebengu, umnyango wabahlolisisi yini ngaphambi kokuthi ubaqashe? Bakhululeka kanjani futhi abazali uma beshiya izingane zabo esikoleni? Eminye mbukeli yemibuzo esobe siyidingida namuhla. Asikubingeleleke mbukeli sikwamukela ohlelweni Asikhulume Let's Talk. Igama lami nginguBongiwe uMakhumalo wakwaZwane. Asikhumbuze ke mbukeli ukuthi ungaba ingxenye loluhlelo ngokushayela ucingo sizwe umbono noma umbuzo wakho. Inombolo zethu 011-714-0677 noma futhi u0678. Ungabuye futhi usithole emakhasini okuxhumana mbukeli ku-X @SABC Zindaba kanti ku-Facebook ikhasi lethu ke mbukeli u-SABC Zindaba. Yenza ke ukuthi kubelula ke mbukeli uqale ngo#asikhulume #SABC News bese ke ubhala umbuzo noma umbono wakho. Asikhulume. Mbukela ukudinga intakabanzi ngalolu daba samukela ihambeli zethu uDokotela uKhosi Jiyane ungumeluleki wezengqondo unobhala jikelele we-SGB kuzwelonke uMatakanye kanye no-Elijah Mhlanga okhulumela umnyango wemfundo eyisekelo. Let me welcome you all to the show. Ngibonga ukuthi nifinyelele. Ngizoqala ngawo baMatakanye. Uma uthisha eqokwa esikoleni kuyake kubhekwe ukuthi uqhamukaphi uphumaphi irecord lakhe lithini mhlambe kukhona amacala nawo noma wekho? No, Bongiwe ithi ngibonke uthi size la istudio sakho. Ngibongele nabonke abantu balaleli bonke basekhaya nase South Africa. Ya uyabona ma uthishere azoqashwa. Kunama process amaningi. One process is that i-post izophuma esikolweni then ithathwe iswe ku department. Then mase apply abo teacher bonke maba apply bazo apply ku department. Maba qeda ku apply ku department izoyenza into ebizothi sifting. Basifte kuthi lona unama qualification utithere lona uyenza. Then mawusuka lapho then comes the second stage Latina siba khona. Ye shortlisting. Mase shortlista yithi manje siqala ku shortlista but kodwa si shortlista I list leyilethwe I department. Then masteta ku shortlista then siya interview. Masteta ku interviewer then siya recommenda. Si recommenda futhi ku department.
Manje ke Elijah ngikwamukele nawe makuqeda ukurecommendwa what process follows? Bonke angibingelele kuba babukeli bomsakazo namhlanje. Uma sokuqedwe lapho kuzolungiselelwa insuku zokuthi kwenziwe ama-interviews. Lapho kuma-interviews lapho kuzoza khona laba abaku shortlisting beze ke baphethe lokho abacela ukuthi baze bakuphethe. Uma sekwenziwa ama-interviews khona abazorecommendwa ukuthi bathole lo msebenzi. Uma sekukhona into enjalo ke ila kuzoba khona isicelo sokuthi balethe ama-records wabo, into zabo abafunde ngazo, baphinde balethe futhi ama-records wabo, ama-criminal records. Into besingayenzi eminyakeni emihlanu edlule, kodwa kusukela lapho sayicela ukuthi uma uzo-applyela umsebenzi ozosebenza esikoleni kufanele lezo zinto lezo uzilethe, ngoba sifuna ukwazi ngawo ukuthi uma uzosebenza nabantwana uphumaphi, uvelaphi, kwaziwani ngawe. Bake bawaqamba mabanikeza ama-record? Kwenzeka lokho ngoba kuye kwaba khona abanye abatholakala banama-CV anama-certificates angewona eqiniso, kodwa lokho kuye kutholakala ngoba uma uzilethile into zakho kuthina sesizithathe sizihambise la kufanele bazichecka khona. Kodwa lokho kwenzeka noma utholile umsebenzi ngoba kuyeshiwa noma unikezwe iletter yakho ye-offer kuyeshiwa ukuthi pending i-verification yalezi zinto lezi zibaleke lezo zinto. All right, angeke ngiye kuKhosi sike sikhulume ngalokho. Mamjiyane asiqale la. Uma ubona mhlambe ukuthi uthisha nangu bazomqoka esikoleni ukuthi azoqala ukusebenza, and sike sibone kwesinye isikhathi as we hear now ku department ukuthi bakhona abanye abake bazama ukuthi babe nobuqili baqamba amanga ngama qualifications, abanye benza izinto ezirong. Yini okunye mhlambe okungathi kungafakwa kule process mhlambe wena mawuyibheka njengoba sibalele bekhuluma la ukuthi umuntu akakwazi sibone ukuthi umuntu esimthathayo onjani ngokwengqondo lo ozofundisa izingane? Yazi Bongiwe ngiyafisa ukube bekuyinto esimple ngalendlela ibekwa ngayo, because i-problem akusukuthi akunama processes. Ungayibhala yonke imibandela uyibeka imithetho wabeka ama processes wabeka ama procedures. Inkinga ukuthi abantu benzani at the end of the day. Ngoba ibona abantu abamosha ba-create another system, kube ne-official system eyaziwayo noma ubuza iy'ncwadi bazokubonisa yona, bakhipha iy'ncwadi ey'nkulu bakubonisa imithetho ukuthi imithetho ihamba kanje. Ukube beyisebenza leyo mthetho ithi ngithi ukube abantu bebeyisebenzisa ngendlela eyenzelwe ukuthi isebenze ngayo ngaba sikho la sikhona namhlanje. So kuyacaca ukuthi lokho ku-official okusemthethweni okubhaliwe naloko okwenziwayo akuhambisani, and kuphelelene ngale ndlela yokuthi sihleli namhlanje sidingida le ndaba esiyidingidayo, akuqali ukuyikhuluma, yindaba ekudala yenzeka, bayayirevise le mithetho but the behavior does not change. So kuyasitshela ukuthi kukhona la singaxhumani khona lezi zinto zombili. And is that not where the problem is, Ntatematokanye? Because uma ngabe imithetho yonke ikhona, Elijah uyasho ukuthi sicela lokhu kwenzeke lokhu, uyasho Khosi uthi nanka ama systems akhona, kodwa umuntu yena uyena ongeke uzukwazi ukuthi umnqobe kwesinye isikhathi. Isn't that where the problem is, that the behavior of certain people is called into question? It's true. It's true. I mean, uyabona Bongiwe, maybe asiqalele emuva ukuthi sibuyaphi as a country. Sibuya ku system ekuthi izinto bezenzwa ngeshushu or ziyenzwa ngekwirikwiri ziyenzwa because siyaqala nje kuba ne democracy in South Africa, uyabona. So everybody uthatha iadvantage yalento leyo. So failure ku implementation phase. But does it call for umuntu ukuthi mangabe kunomgunyathi umuntu akadlwengula ingane encane esikoleni uthisha? Does it call for that? It does not really call it. I mean, it calls to question ukuthi na lo muntu seriously uteacher na, ngoba lo muntu if uteacher uzoba ahambe all the processes zokuthi when you call yourself a teacher, you are a parent. Angithi you are a parent. Basho kanjalo ukuthi no, is local parent. Kusho ukuthi umzali. So umzali onjani ozolala nomntwana wakhe.
Elijah, kunikhathaza kangakanani nomnyango ukubona ukuthi kukhona uthisha ozosolwa ngokuthi udlwengule ingane, kukhona uthisha ozosolwa ngokuthi ukhulelisa ingane, nangu manje enkantolo sebemkhokhisa imali ye-maintenance? No, uyakhathaza kakhulu ngoba abanye ngathi iningi labo bangena ku-system bangenamacala. Uma ubheka irekhodi labo lithi abakaze bathole babandakanye nezinto nje eziphuma endleleni ezingekho emthethweni. Ba-right noma ungacheka umuntu nje omsulwa o-right. Kodwa uma sengenile ku-system aqala ukubona abantwana yila aqala ukushintsha khona. Uthole ukuthi yila sesihlangabezana khona ney'nkinga. So kuye kube nzima ngoba abazali bashiya abantwana babo nawothisha bathemba ukuthi abantwana babo bazohlaliseka bafundiseke yonke into ihambe ngendlela, kodwa uthole ukuthi sekukhona ubudlelwano obungavumelekile ongekho emthethweni. Into nje esingayivumeli nje thina neze ku-department. Yiko nje uthola ukuthi manje sesashintsha nomthetho sayinikeza i-Education Labour Relations Council lento leyo ukuthi kuphathwe lamacala lawo ahambisana ama-sexual offences ukuthi iwalungise yena ngoba siwathatha njengama-offences a-serious kakhulu. Sisikhosi unikini ikhanda, ngiyazibuza mina ukuthi njengomzali uyakhohlwa ukuthi umzali uwuthisha esikoleni, kwenzakalani? Bongiwe, fortunately ngikhuluma la, even though I am a doctor of clinical psychology, ngisebenzile ezikolweni. When I completed, I spent 5 years working ezikolweni in Northern KZN, in schools in Namibia and schools in Gauteng. Lento is a historical issue. Masinashonile nale. If we are going to solve a problem, let's be truthful about it. Otherwise, ngono siyeke. Lezinto ziyaziwa. I got to KZN. Kunamagama ingane zibizwa amachwane, zibizwa amatshwele, which means it is an official language that everybody knows. There's a thing bayibiza send and follow. Ngoba ikoleni zasemakhaya othisha baba nama cottages akhelwe khona la ejaridini lesikole bahlale lapho. Ingane bayithume ukuthi hamba ungilandela ipensel endlini. Ayilandele bayibiza send and follow, iyaziwa iyenzeka ezikolweni, ngiyibonile mina yenzeka ezikolweni. And ayipheleli lapho, futhi ayiqala esikolweni. Yenzeka esikoleni ngoba iyenzeka nasemakhaya. Yenzeka esikoleni ngoba iyenzeka in the communities, iyaziwa. Ezikolweni even abazali, ingane ezinye I have seen it happen. Ula abazali ba encourage ingane ukuthi zibe nama relationships nabothisha. Nabo bayakuvuna because they can benefit from it, because kubo yitikiti ukuba nothisha to a better life. So let's be honest about what is really going on here. Yeah, and I'd like us to be honest after the break. Uguti, as the school governing body, what do you say to this? Ngoba uma ingane izobizwa ichwane ibizwa itswele, that already tells you ukuthi there's a predator oseyifuna lengane khona manje, kunesigebengu esesifuna ingane khona manje. Uma ubuka ukuthi a teacher will then do a send and follow, what do you as a department do? Mbukeli ake sithi shelele etolo siyabuya unganyakaza. Mbukeli, khumbula ukuthi ungasishayela ucingo inombolo zethu 0117140677 noma 0117140678. Ake siqhubeke futhi nengxoxo yethu. Mbukeli, Elijah uzwile uSisikhosi uthi kukhona abothisha abathi mhlambe uzothuma ingane endlini ukuthi ingane ayomlandela ipeni ayilandele. Bakhona abanye ababona ingane bayibiza amatshwele, bayibiza amachwane. Niyakwazi lokho ni umnyango? Yeah, kuyinto esiyibonayo, yazi nathi sike sazama ukuthi sixazulule le nkinga lezi. Thola ukuthi uma uya emndenini uhamba nomntwana uzama ukuthi uyobuza ukuthi kwenzakalani, uthole umndeni ukutshela ukuthi bona sebayixazulule le ndaba nomnikazi wayo ukuthi bona bacanga ukuthi bathola usizo kuthisha lo ngoba uyasiza ngekweze imali emndenini ngoba bona abakwazi ukuthi bakwazi ukuqhubeka nempilo uma imali yakhe bangayitholi. So badayisa ngengane. Basixoshe ngaleyo ndlela. Sivele siphume nathi ngoba nathi sizama ukusiza ngoba into esiyaziyo ukuthi sifundisa abantwana esikoleni. Umsebenzi wethu oqala ke lo. Uma khona enye into siyakwazi ukuthi sithi size, kodwa uma khona inkinga ezinje sithi siyangenelela basitshela ukuthi bona sebayilungisile ngaphandle. Elijah, sibambe kancane kuno Anonymous waKwaZulu Natal. Anonymous, sawubona? Yebo ma, uyaphila? Siyaphila baba, siyaphila, ungaqhubeka.
Ngiyawathanda amazwi kaSisi lo ongekho lapha e-studio njengamanje na. Sivamsileke la ukuthi maku TV sikhuluma inkulumo sizibhinqise singaqondi ngqo. Igcina inkinga ingalungisekanga. Nali iphuzu lami. Akekho ongazi ukuthi emakhaya ingane mangabe ithandana nothisha. Kweminye imizi leyo nto leyo ithathwa njengento e-right enkulu kubaya kwamukela. Uthole ingane ingabuzi imibuzo noma kugcine nje kuyinto ekhulunywayo lapha. Kweminye imizi ke kuyenzeka ukuthi ngishagcine elobola njengoba ngithi kweminye imizi bayayibonga into enjengaleyo. Indala lento le. Njengoba manje seyiya ngokuya othisha laba bebadala sebeze behlela phansi ebantwaneni. Ukuphela into mayibukwa kuyingakhulunywa. Iyekwa nje into yande kanje njengoba seyandile. Kuyindala lento lesiyayazi. Kwakumele ivinjwe lapha othisha beshada izingane. Anonymous Uthisha eshada nomntwana wesikole kunganqandwa lapho ukuthi uthathwa uthisha zayoshada nengane. Yayiyekwa lento bafanele ukuthisha bagcina sebekhohlakele kanje sebeyehla manje sebeqala izingane ezincane. All right. Indala naleyo ukuthi umntwana uyathunywa endlini kathisha ema-cottage la eduze alandelwe uthisha siyayazi sikhule izingane esikhula nazo emaklasini zisitshela lento le. All right. Ibukelwa ngathi noma mina sengikwi governing board yesikole sengise high school ngathi mangiveza lento le ngithi ngizama indlela yokuthi ilandelwe. Impela ngaba umuntu omubi kangaka ukuthi leso sikole leso ngaze ngaba umuntu ofailiswayo ngasuswa kuleso sikole. Okay, Anonymous. Anonymous siyabonga kakhulu Anonymous loyo oKwaZulu Natal. Ntate Matakanye, it's very worrying ukuzwa ukuthi kunabazali namhlanje abasakwazi ukuthi bavumele uthisha sondele eduze kwengane bavumele uthisha ukuthi kwesinye isikhathi balobola ingane. Ubuke nje futhi njengoba kwenzeka eMpumalanga uthisha okhokhiswa u38,000 we maintenance ngenxa yokuthi ufanele akwazi ukuthi anakekele ingane. Yini lento ekumele ishintshe abazalini ukuthi nina ningabazali as a school governing board okumele niyenze ukuthi nikwazi ukuthi niqashise ozakwenu? Thina umsebenzi wethu umningi kakhulu. Sifuna nje sitraine workshop school governing board because is it still time to workshop and train them? Awumfaki ingane ejele umzali odayisa ngengane. No. Angithi uyezwa ukuthi kuthini because imithetho dala sitshile uthi imithetho ikhona uthi umzali akaye police station aka report and umzali nje uye afana report police station. So umzali mathi siya benefita then uba nazo report police station. Sisikhosi, I worry because i-future yengane lesikhuluma ngayo umzali ongayiye ne-police station uzodlula emhlabeni lengane iyakhula ikhula nezilonda eziningi. Ngiyazibuza ukuthi do we still need to leave it up to the parents to report this? I think yiwona umbuzo obalekile leyo. I think there needs to be an understanding yokuthi there's a point at which even the parent edayisa ngengane is equally liable. Because it can't just iphelele lapho. And I'm not undermining the challenge at this situation. So for example, if we look at this 38,000 payment, right? On the one hand, if this guy, the perpetrator eboshiwe, what happens with isupport yalengani? Ibekwa ezandleni zikabani. So there's a point at which that needs to happen on some level, and I can see the benefit of doing something like that, but it can't be the only thing that happens. But I think inkinga esikhuluma ngayo is much deeper than the surface la esibeka khona. It is an example yokuthi sekumoshakele kangakanani in society. One of the speakers uthe sibasha ku democracy. I think inkinga ya South Africa ukuthi mhlambe sasuka la kuthiwa isikhathi la besiphethwe kanzima to isikhathi la noma ubani wenza yini into ayithandayo akuna authority in this country, akuna voice ekhuzayo in this country.
kwenziwa noma yini such that abantu abenza into right yibona abaphelelwa sebebekwa njengabantu abenza into wrong bazithole impilo zabo zisatshiswa zisengcuphekeni because they are trying to do the right thing because sekwamukelwa ukuthi kwenziwa noma yini la in this country akunama consequences anybody uyazenzela so that's the biggest problem we're dealing with here. Hey Dr. Jiyane wayibeka ngoba uma kungakhuzanwa yini into ezolunga ngoba akekho omunye umuntu ozolalela omunye ngizothanda ukuthi masibuya ezitolo Elijah nawe baba Matakanye sikhulume ngokuthi senze njani mangabe mhlambe kwesinye isikhathi esikoleni uthisha ureporter uza kwabo sibona ukuthi mhlawumbe uprincipal ekhethe ukuthi aye ekhaya lengane ekhethe ukuthi bayokhulumisana eceleni akumelanga yini into enjengale iye emaphoyiseni ngqo ukuthi bakwazi ukuthi mhlawumbe bamvalele uthisha njengoba sibonile leMpopo kodwa mbukeli siyabuya khona manje unganyakaza. Mbukeli sesiphethe nje ake sibheke isombululo ngokusheshsha Elijah ngizoqala ngawe uma ubona mhlawumbe kwesinye isikhathi do you think ama reporting systems ezikoleni ayasebenza in about 20 seconds? Kunjalo kuleminyaka emithathu edlulile siye saqala ukuthi siphoqele izikole ukuthi uma khona into enje yenzakala esikoleni khona umntwana omncane kufanele othisha ba report emaphoyiseni amaphoyisa kufanele nabo benze umsebenzi wabo ngoba asikwazi ukuthi sisiza umntwana uma angasakwazi ukuqhubeka nemfundo zakhe ngokuthi asithole ekhulele noma ehlukumezwe. Baba Matakanye 20 seconds. Ngithi i-department ayi strengthen i-monitoring yayo ngoba mayenga strengthen i-monitoring yawo i-reporting system ayisebenzi and i-reporting system ayisebenza noma umzali ufuna ukuthi sikhulume ngasekhaya izofika emaphoyiseni izofika umthethweni sithi ne-says ayisukume iyazi ukuthi kwenzekani ikolweni says ngoba abantwana bethu labo bamoshelwa i-future. Dr. Jiyane, you've got about 15 seconds. Senze njani? Makube nazwi linye between all these sectors from ekhaya ukuya emphakathini ukuya ezikolweni ukuya emaphoyiseni so that kungabikho la umuntu angabalekela khona. Wrong must be wrong, that must be not negotiable. Definitely, and it goes for us as parents as well. Mbukeli, wrong must be wrong. As we discipline our children, as we look at what's happening, wrong must be wrong. Mbukeli, asithembe ukuthi nawe ube nathi wakwazi ukuthi ucaphune ulwazi. Sibonga kakhulu naseyihambeleni zethu Dr. Ukhosi Jiyane Mbukeli ongumeluleki wezengqondo kanye noMatakanye kunobhala jikelele we-SGB kuzwelonke kanye no-Elijah Mhlanga okhulumela umnyango wezemfundo. Uma uphuthelwe ukhumbula ukuthi uhlelo liyaphinda kusasa ku-SABC 1 ngehora lesithathu emini kuze kube ngokuzayo.